Mina mfethu ngikhulele ekhaya elikholwayo, ikhaya elisindisiwe. Umayi besindisiwe, isigriza, omamncane, omamdala, ekhaya bekusontwa mfethu kuculwa. And on top of all of that, umalume wami ubewumfundisi. Kahle kahle uyena umuntu owafika nensindiso ekhaya. Wafike wasindiswa bese wayiletha ekhaya insindiso, kwasindiswa isigriza, kwasindiswa noma kanje. Ngikhulele komalume-ke mina. Iyona indlela engikhule kuyiyona ekhaya ukuthi kuyasontwa kudlalwa igospel, oncandweni, ojoy celebration, yonke lento iyona indlela yasekhaya. Indawo yokuhlaba, ukushisa impepho nani nani into eyayikude. Into eyayikude nje nasekhaya yabo. So iyona indlela engikhule ngayo le, iyona into engiyaziyo. And I think indlela okhule ngayo it shapes you. It counts a lot ukuthi ukhula ube umuntu onjani wena. So njengoba ngisho umalume wami ebewumfundisi ebenebandla lakhe, aliqala phambi kwami kanje komunye umuzi kwaya wakhonzisa esikoleni kwaya waba nendlu yakhe yesonto yakha yabo, lakhula kancane kancane ibandla namhlanje lisakhona. Angifuni ukuthi mhlambe mawubuka isihloko sale video u-assume ukuthi I'm an atheist or what. No, I'm not an atheist. In fact, I am a Christian. Ngisindisiwe ngabhabhadiswa. Kodwa yonke leyo nto yokusindiswa nokubhabhadiswa ngayenza ngisamncane, ingqondo yami ingaka-understand kahle kahle ukuthi ngiyenzani la. Ngangizwa lokho kushiwoyo ngisho hayi ngizokwenza nami, because I was a huge advocate for inkolo yobuKristu. Namanje even though ngisayiyona kodwa nginawo ama-doubts ami manje. I think umuntu nomuntu, if you have a certain belief system that you're following, it's only right and it's only fair to you ukuthi uyi-question lento le osuke uyilandela. Ukuthi kahle kahle yini le ngiyenzayo la, what am I doing? Am I sane? Am I sober? Ngaze ngayichaza kanjani, but you have to question yourself kuyona yonke into oyenzayo. So that's just a brief history of me and my background nje ukuthi kahle kahle iChristianity ngine relationship enjani nayo. Njengamanje I do have some doubts. They've always been there and I think they will always be there, because some answers you will never find. Akekho umuntu ongakutshela ukuthi lento is fact. So nje kule video I just want to state some of my problems inxa yami nezinye izinto ezikhona kule nkolo yobuKristu. Okokuqala nje izitori zaseBhayibhelini zibuye zingakholwakali mfethu. Like it's hard ukuthi uyiconvince ukuthi ziyiqiniso ngempela. Some people say that these stories are metaphorical and not actually physical. Kunzima futhi ukuthi ukuphikise lokho, because ezinye izinto ebezenzeke eBhayibhelini ezibhaliwe asenzeki, and mangathi waziyenzeka in this day and age with social media and ama-camera nani it will be a phenomenal event. I don't know if I'm saying it right, but for example nje istory like uDaniel laphana in the den of lions, it's hard to believe ukuthi leyo nto iyivari ngempela. Like uMoses splitting the Red Sea ebese ehamba phakathi ukukhulelwa kaMaria yabo uma kaJesu, which is like the biggest conspiracy. Because imagine wena mangathi intombi yakhe yakhulelwa manje and itshela ukuthi umoya ongcwele, ngamtshela ukuthi hey ngazongijwayela kaphuma la. So you understand ukuthi indaba sinama doubt ngalezi zinto. Ukukholwa inkolo lena, it requires you ukuthi lezo zinto to see them as truth ukuze ukwazi ukuthi ukholwe kahle, because ngeke uzokwazi uyitshela ukuthi yonke lento iyamanga kodwa bese futhi ukholwa iyona iChristianity. Yabo nama ngisho ukuthi iyamanga kodwa it's a big ask, and I have never witnessed any kind of miracle empilweni yami keke. Even i-miracle enkulu njengokuvula ulwandle phakathi nendawo uhambe njengoMoses, kodwa nje ukubona umuntu esukuma ehamba yabo ingalokho into esengayibona abantu abama scammers. Umfundisi mhlawumbe uzoqasha abantu ukuthi uzofika ngewheelchair ngosuku ukuthi uze ngaphambili ngizokukhulekela bese uyasukuma. Angikaze ngibona impumputhe mina ibona njengezitori eziningi esizwe eBhayibhelini. So it's really hard. It's really hard. People don't perform those kind of miracles nowadays. So it is a big ask, and it's a huge barrier ukuthi umuntu ekholwe kahle. The Bible is a huge book. The Bible is a huge book. Abantu abathanda ukufunda, nami sometimes. It's hard to understand ngalena kokuba lukhulu kwalo. It's hard to grasp, to fully understand ukuthi kahle kahle lento i-timeline injani, i-history,
ne-culture yangaleso sikhathi. So yonke leyo nto iya-account ukuze understande kahle iBhayibheli. So we end up relying on other people to interpret the Bible for us. Umuntu uzoli-interpreta ngendlela yena akali-understanda ngalo, hhayi ngendlela ekwakuyiyona or ngendlela elalidala ukuthi li-understandwe ngayo. And futhi uma ukuthi wena leyo responsibility usuyibeke komunye umuntu ukuthi uyena ozokulokhungela, uyena ozoku-interpretela lona kahle iBhayibheli, umuntu usengakumanipulate, umuntu usenga-enforce awakhe ama-beliefs nama-ideas. Yabo, angiphathi mayiseme phambili laphana kuyipulpiti eseshumayelela abanye abantu, abanye abangakwazi ukufunda, abanye abangenaso isikhathi sokufunda, abanye abangathanda ukufunda iBhayibheli or incwadi enkulu kanje. I think the best way is to read it and understand it yourself, but it's not realistic ukuthi ungafunda leya ncwadi uyiqede uyi-understand futhi. Yabo, bakhona abantu esebelifundile iBhayibheli nami I've attempted, but angifika ngisho ku-Exodus. Yabo, ngithi ngizoliqala ngaphambili ngidlule nalo ngize ngiyofika kwisambulo, kodwa angikaze ngakwazi ukwenza lokho. And iBhayibheli selashintsha kakhulu. Yabo, kunale story sokuthi uKing James washintsha interpretation, yabona, and it's possible ukuthi, I know it's possible, it's a fact ukuthi kukhona ezinye incwadi ezakhishwe eBhayibhelini zayikhishwe lana zona. Yabo, so yonke leyo nto kusho ukuthi kukhulu esingakwazi, kukhulu engingashonyelwa emasontweni, ngoba phela iBhayibheli esinalo ileli elencwadi eziwu-62, angazi noma ziwu-62 noma ingaki, kodwa ileli nje elidumile. Ebese kuthiwa kephi ise-Ethiopia, ngazi ukuthi banelinye bona iBhayibheli. Yonke leyo nto it raises doubts ukuthi kahle kahle, what are we doing? What are we doing? Even umalume wami sike sibe nayo i-conversation, yabo, naye he does a lot of research ukuthi kahle kahle kwenzakalani lana, amagama aseshintshiwe yini, because kunenkolelo yokuthi abantu abamhlophe abalishintshe iBhayibheli ukuze libenefite bona. You can't deny that, but you can't even say it's true. Another thing that makes me question all of this is sisatshiswa ngesihogo kakhulu when it comes to Christianity. I think my biggest reason or my biggest motivation for doing anything in terms of the Christian way is that I'm scared of going to hell and burning for eternity. I'll rather go to heaven, not that I want to go to heaven, not that I don't want, but I'm more scared. I'm more motivated by the fear of burning in hell for eternity more than the idea of spending eternity in heaven. Maybe it's still a good reason. It's a good enough reason ukuthi umuntu akholwe. Kodwa it's like ngibuye ngibe guilty sometimes ukuthi kahle kahle ngiyasaba nesihoko, nalesihoko engingaziwa noma sikhona yini. Kunalesisho esithi rather to live as if the God is real and find out that he's not, then live as if he's not real and find out that he is real. Because once you find out that he's real, it will mean that yonke lento yayiqiniso and awunethuba lokuthi usindiswe wenze in. But you didn't do that. Isihogo nje esisabayo kakhulu ukuthi dinga ukuthi usikholwe naso isihogo leso ukuze usabe, ngoba ngeke uyisabe into ongayikholwa. You need constant reinforcement to maintain your faith, like going to church. I feel like the more I go to church, the less I have doubts. So it makes me wonder, am I being brainwashed every time I go to church? Every time I listen to the pastor preach, every time I sing the songs and serve esontweni, am I being brainwashed? Because every time I mhlawumbe angiseke entemsweni emakhaya, because ngihlala eGreytown, ngihlala eKamashi, njengamanje eKamashi, and mangilana angisonti. Intshisekelo yokuya esontweni nokuyihlupha iyehla kakhulu because vela angisonti mangila. Ukubona ukuthi mayizoxina like love bombing, umuntu ozokulove bomb usuke engafuni ukunika i-chance yokuthi uphefumule. So nayo lento lena ingenza ngiquestion ukuthi okay, uma ngiye esontweni, am I just going there to be brainwashed over and over again ukuze lento ngiyikholwe ngiyicule? Inzima ke inkolo yobuKristu, you have to be pure. Bakhona abanye abantu abamaKristu kodwa they are not as strict as leli ivangeli engikhule ngale ekhaya. Mina nje ekhaya awuphuzi, awubhemi, awujoli, awuzenzi zonke lezi zinto. Iyona ntshumayelo le esengizwe many times ukuthi ziyisono lezi zinto lezi.
At first, yeah, kulula ukuthi uyithibe kulezi zinto, but once you get older, the temptations get stronger. The temptation to drink and smoke and ujole, because umzimba wakho uyayifuna lezi zinto lezi. So if you do happen to indulge, it's either uzohamba confess kumfundisi wakho, or you secretly have an addiction to these things. You secretly build this secret habit, bad habit, like smoking in secret, drinking in secret, until it's no longer a secret, until kwenzeke something ezomeda nje ikudalule, ikhiphe nje, ikuhlaze phambi kwabantu. And lento ayikho sustainable, because you'll always feel guilty if you have a drink. I think this is my biggest problem with Christianity nje as a whole, or leli ivangeli leli engikhule kulona, ukuthi uzofila guilty ukuthi wenze lezi zinto lezi, izinto ezingekho zimbi kangako, in my own opinion, because ukuphuza nokubhema, even though phela kunama possibilities ukuthi kuyimosha kakhulu impilo yakho, kodwa it's not the end of the world if you have a drink or two, or if you smoke weed every now and then, or mawuthi unomuntu othandana naye. Even though lezi zinto vele, the downside to them, they are very steep, yabo. A relationship can burn you and ruin your whole life, yabo, ungafa nokufa. Even nakhona emajwaleni, nakhona kulezi zinto zenzanga, impilo yakho ingamoshakala nje. It's difficult to understand, it's difficult to pursue. I think abantu abaningi, they don't follow inkolelo yobuKristu because i-purity inzima kakhulu. Kwayisono simnandi kanje, inyama yethu is working against lento esuke siyifunde emasontweni. It's a lifelong battle. Angeke ziye kuba mnandi lezi zinto lezi eziyizono. Nobody knows ukuthi zithini ngale kwethu. Akekho umuntu owaziyo ukuthi mawushona kwenzakalani. Akekho umuntu osakwashona wavuka ngaphandle kwaJesu keke. Wavuka wasitshela ukuthi kwenzakalani ngale, and nayi indlela eright yokuphila. Yabo. Yonke into esiyenzayo siyenza ngokuqagela. Regardless of ukuthi sekukhona incwadi ezingaka njengeBhayibheli ezisiyalayo, yabo, ezihlambiselayo, kodwa we can't help the fact that we still doubt ukuthi kwayonke leyo nto yenzeka. Angikwazi ukuyikhohlisa, ngisho ukuthi into ngiyayikholwa ngibe ngayikholwa, kodwa regardless of all of the doubts, regardless of not knowing ukuthi yini engale kwethu, mina Wandile, I'd still choose Christianity over anything else. It's mainly because iyona indlela engakhula ngayo leyo, and ayikho enye into engiyaziyo ngaphandle kwenkolo yobuKristu. But there's so much positive about imfundiso zobuKristu. As much as kule video lena bengikhuluma nje ngezinto enginenkinga nazo, kodwa ziningi kakhulu izinto ezimphilisayo umuntu mangathiwa ukhetha ukuphila njengoJesu mfethu, because I think that's the main motive ye-Christianity, ukuthi sizama ukukopela uJesu, sizama ukuphila njengaye, ube nomoya kaJesu, ube nokukhuthala, ube nokuthobeka okunjengokwaJesu. Sengwabonile ama-repercussions okudla izono, ukuthi azimnandi kodwa umgodi ekunzima ukuthi uphume kuwona. I've been burned by a relationship. I'm still suffering from some addictions. Inyama yami iyayifuna lezi zinto, and umoya wami kungayifuni. I'd still choose Christianity. I'm not going to become an atheist, but I think wonke umuntu kumele equestione into akayikholelwayo. And I think lokho, it reinforces your belief and your faith in whatever it is that you are choosing to have faith in.